Dlamini, into encane uzokhipha i-album ngomhla ka 13 February. Why ungathengi yona as a gift kunokuthi sisenze lento? Maheyo, uma kuwukuthi awusafuni ukungisiza ngakhe lento. Ngicela ungibuyisele 500 engikhokhele yona ukuthi ungisize ngenze lento. Dlamini, uthi ngiqale ngakephi ukumatcha ngasemnyango? Hayi wedla mina angikhohliwe njalo. Hayi kanti noma ungangikhohlwa mina Maxwell anginankinga. Uma ungakhohlwanga nje imali yami okufanele ngikhokhele yona namhlanje. Ngiright. Yazi ngabe ngiyanisiza manje ngisathi shwi ngala edolobheni. Nanka. Mana Dlamini, uyithathephi iplan yokwenza lento? Ngiphuphile. But still, mina ngibona engazuthi ukuthenga i-album kanti encane as a gift, bengayigift engcono leyo. Kanti kwenze njani Maheyo? Ha? Ngicina ngento encane kanti kwenze njani Maheyo? Waloku ngila ngento encane kwenze njani? Hayibo, naqina ngezinto ezincane kwenziwani la? Wa Maxwell. Uthe uye idolo. Awusondele la khonto engifuna ukuphathisa. Hayi la kuyangakhona ayidayisa impama. No, wozalana. Hayi, sishayile Dlamini. Ebinje nasephupheni lakho. Hawu impela. Yabona into esishodayo ke manje uthi khanye le ya light le. Hayi izobe sifana ngqo nephupho. Hey, Dlamini, niphupha izinto ezinengqondo. Yazi mina uMaxwell ungiphupheleni. Uphupheni uMaxman manje. Hey. Maheyo mfowethu. Maxwell, ngeke ngize ngokuboleka imali. Ngisho ngangicenga uzuthwek ngeke. Uzobe sengithekhelani manje? Ngikulethele iphupho. Ngiphuphe uphethe ikati. Uthe mawungena nalo endlini yakho, lashintsha leli ikati laba ibhubesi. Lafuna ukudla izinkukhu obuyibeka endlini. Kwaphoqa ukuthi leli bhubesi ulikhiphe endlini. Ngabe kusho ukuthini lokho? Well, iphupho li-analyze ngemali Maheyo. Yekela Maxwell. Mala uthi mawulikhipha ibhubesi lenze njani? Liyashintsha libuyela liba ikati. Uthi iphupho liphele ngisakhipha ibhubesi eminyango. Mana Dlamini, yazi kushodani manje la? Kushoda. Kushoda ukukhala. And upende nginawo endlini. Onjani mbala? Umnyama nobovu. Wema hey ulento ibi nombala obove phupho wena mputhathe. Ngiyolanda. Hayi, senswephu man. Kakhulu. Uyazini asiyilindeke manje yona. Kusele 2 hours umakhuzo ayabuya enkonzweni. Hey Maxwell Vezo, lento ye-email marketing izwakala ilula, but in reality, contacts are here, design is there, analytics are somewhere on another universe. Kumahliphi-hliphi. Doc, why don't you just send an email? Because I don't know if they open them or use them to warm up food. It's like trying to install Wi-Fi without data. Oh, dude. Your business on one platform. Hey, nine email marketing. Wait, yonke into ilana. Email campaigns, mailing list, design, scheduling, performance tracking, all on one dashboard. Hey, easy lempahla. No design skills, no third-party tools. I choose when to send and rest. Hey, uyawazi ama-smart emails. I connect directly to my CRM and sales data. I don't just send emails. I send smarter emails.
And u-Odu unano AI. Mangifuna nje ukubhala i-email ngiyawucela u-Odu ngibhalele. Mangifuna ibe yinde ngiyawucela ungibhalele ibe yinde. Mangifuna ibe mfishane ngiyawucela ungibhalele ibe mfishane. Angidingi ubantswempu ngegrammar ukhona u-AI. Uyezwa? Yeah. Uyezwa? Hawu ngiyezwa. Buka nje, it shows me what actually works. The system learns and helps me optimize every campaign. Lalela, the first Odu app is free for life. Lokho kusho ukuthi you can try out email marketing for free for life. Click the link in the description to try out email marketing. Less stress, smarter emails, better results. Dlamini, vuka. Hayi. Angilele mayo. Ngiyacabanga la bese. Yomile. Hey. Nami ngomile wemayo. Uthi nje ngisamile kancane shwale. Dlamini, ngisho ipresent ukuthi yomile. Oh ya. Yomile. Uyagoga nkomane. Songibhedela. Sifaka le nto ngaphansi. Dlamini, asiyiphendule sizama ukuyifaka ngaleli lenye side. Mayo. Umejile kodwa lo mnyango. Yeah. Umeje kanjani? Ufika kumina wathi lo mnyango u90 cm. Senza lento yawu 85. Ayisangeni manje mahewu. Umeje kanjani? Kanjeni. Uyazi Dlamini, ngokujwayelekile iy'nyawo zami ziwu-30 cm. So ngenze 3 footsteps oku-90 cm. Shuthi iy'nyawo zami sey'nciphile ayisawona u-30 cm. Mana, iy'nyawo ziyancipha. Wake wayizwa leyo nto Dlamini? Mahewu. Sacela uthule. Sacela uthule ngicabanga ukuthi lento soyifaka kanjani ngaphakathi. Oh, damn it. Iy'nyawo zami ay'nciphanga, ile y'cathulo ey'ncane. Wait. If iy'cathulo zincane, kusho ukuthi ney'nyawo zami zincane. Mahewu. Ngithethula man. Hello mama. Yebo baba, ngidlule itolo ayikho into edingayo. Udlula idolo. Seliphumile njalo isonto fast kanje? No, bahambe somkhuleka komunye umama ogulayo. So mina ngiyabuya. Makhuzwayo. Uyeka abanye bahambe bodwa wena awuye emkhulekweni. Makhuzwayo uyikholwe njani abantu mabegula ungayi kobakhulekela kanye nabanye? Lithi ngani iBhayibheli? Yo babayi. Wangenza ngashawa uguilty ke manje ayi. Kulungile. Ngiyoba join emkhulekweni. Okay. Ngikhuleke mama lulame, okay. Mahewu. Makhuza usengafika nomnini manje. Asizama umpintsha lento igcine ngenele. Yeah. Mncane umehluko phakathi kwa90 cm no80 cm. Ukuzwe mekuthiwa u6 no9 into eyodwa. Well, I think mina u8 uwona ofana kakhulu no9. Mahewu. Ngicela uthule ungasho lutho size siqede ukufaka lento ngaphakathi.
Hey, ngcono kube sicapha sifana nomuntu. Ngabe siyasinyonyobela sisuse sithi wa mase siyanwebeka sifake lempahla fast. Aw, shemadoda. Sho mapentshisi. Aw. Yini kwabuka ngathi nakho into enkulu kunomnyango. And manje ayisangeni. Impela. Pho awuqaqwa ngani umnyango? Oh yeah, good idea mapentshisi. Uma siqaqa umnyango uzofanele siuqaqe lonke uhlangothi lendlu. Iframe ihlangene namaplanga. Oh, no, bad idea mapentshisi. Oh, what if siqaqe iwindi ke? Oh yeah, cause amawindi awu 1500 cm ubukhulu. Makhulu kunomnyango. Good mapentshisi. Amawindi anamabhatla gadi. Oh, no. Bad idea mapentshisi. Okay. What if siqaqa Mana mapentshisi man. Mapentshisi mana man. Yeah, mana mapentshisi. And wonke ama-idea ozoqhamuka nawo siwacabangile nathi. We are smart. the smart? Pho hayi nakho into enkulu kunomnyango imani smart Hayi, Dlamini. Mahe ngibuza wena njalo. Hayi Dlamini. Hayi, impela madoda. Umnyango u8 kanti igift le u85. Aw, chips wena Captain Obvious. Manini, why lento ningayenzelanga endlini? Kuyashisa endlini. Why Dlamini singayiqaqi siyibophele ngaphakathi? Ngoba amaplanga alento mahewu mancane. Uma sayiqaqa iphikile azolimala. Angesisakwazi ukuphinda futhi ishayelela. Why ningayenzi? Okay. Hayi umakuzwa lo gijima umthikamezisa. Shesha. Kumthikamezise kanjani Dlamini? Angazi mina uzobona. Mdansele mahewu. Mapentshisi, uthi angihambe ngiyodansela umfazi wenye indoda. Shesha mana ngazafikela umakuzwa shesha. Madoda, layela. Nina umunye uzobamba ngala, umunye ubambe ngala. Niphetula iframe mina bese ngifaka lena. Madoda yabona lento mana ayithatha ngalendlela enye soxabana. Hayi khuleka Dlamini hawu, yiphi indlela hawu ngasithathi ngalutho. Isicapha nje siphethuleni. Makhuzwayo, buka. Yes, success. Yes, success. I'll bring you success. We success. Mahewu, wenzani? Ngiyakudansela. Wayengidansela? Makhuzwayo, ngizama ukukwenzela into enhle, ungithatha kanje. Yini into ehle ngokuthi ushukusha amathambo? Makhuzwayo, ukuthi awazi ukuthi kunzima kanjani ukugain weight.
Awu ngiyakudlalisa mahewu. Makhuzwane ungafa inkomo. Akusho ukuthi sithathe kanje thina. Mahe usungeza seku-right. Oh, okay. Asambe makhuzwane. Ubani uhafu wenkomo wena? Lekelela nanga ngibulala. Hayibo, yini baba kwenze njani? Wemana. Baba, wenzele mina lento. Impela mama. Happy Valentine. Yabo, benguphazamisela ukuthi bebe befaka lento phakathi. Hayi ngoba uwafa inkomo ngempela. But at the same time, angikwazi usushaya esikaleni. No wafa inkomo angikwazi ungakanani. So, mhlawumbe niyalingana. Awumane wena man. Okay. Baba, ngisacela semnyango bandla kancane. Okay. Wow, this is nice. Uromantic udlameni uyazi? Hawu, indawo usuyamfuna. Uzothi uyahleka kanti angekusabe bese ngiyakushaya. Awu, saqhubeka sahleka sobo2 kanti ubalo angamsabi. Oh, mina. Anza kwethu. Nathi kufanele siyikhiphe lento. Hawu, why manje? Umama uallergic kupende umanzi. So kuzofanele ihlale eminyango size sibuyise basupende omile. Kunganjani mhlambe mina ngihambe njengaseqaleni ngiyothikamizisa uMakhuzwayo. Nina niyikhiphe njengokuyifaka kwenu. Hayibo. Awu, ngiyadlala. So izorala eminyango lempahla. Akekho vele ongayintshontsha. Ubani ongantshontshela udlamini esekahle? Yiwangathi lifuna ukunetha nje. Impela bekusho njalo kuthiwa ngahle leyishaya namhlanje. Wemadoda. Akekho ongangigcinela lento le. Ngoyithatha upende mawusomile. Dlamini, ngeke izingene endlini. Yonke iminyango yo 80 cm. Hawu, usuyakwazi wena lokho manje. Impela, sengifundile emaphutheni ami. Hayi la madoda. Oh, Mathman. Swali. Oh, snap. Iphupho lika Maxwell. Iphupho lami lenzeni? Igift ibeyikati sayithatha sayifaka endlini yaphenduka ibhubesi. Ibhubesi laqedela adla izinkukhu okuwuMakhuzwayo nama allergies akhe. Odlamini sebadla insango. Uthini mabetjes? Ayilotho Dlamini. Hayi kuzomela ungikhokheleke for leli phupho. Hey, imali yami wena. Oh hayi nayi khona Dlamini. Hayi, mina ngisahamba kwemadoda. Hayi, cha nami ngisacela indlela. Hayi. Mbona? Nami Dlamini ngisahamba. Mama. Nayi Valentine. Awu. Enye present baba.
Hawe ma baba. Ngithengile iCD kanti encane. Baba ngiyabonga. Hawu noma ngabe yini for wena mngani. Yabo, ngikutshelile Dlamini. Baba, asinayo iCD player la ekhaya. Ngizodlala phi pho le CD? Dlamini, uyithenga kanjani iCD ungenayo iCD player? Mahew. Awuzela kancane sikhulume lento la eduze. Musukhamba Mahew woza la. Mahew.